Ake ngithi nje yabo leli khehla leli. Uyabo lo baba lo, umkhulu wethu lo. Eh siyamsupporta futhi sicheme naye udede. Zonke izitha zakhe bonke abamzondayo yena kanye nemisebenzi yakhe yonke ayenzayo. Sifuna nje ukunitshela ukuthi nimsunonyoko futhi ayikho into yenu eyokiphumelele against ubaba umsholozi ugedle ehlekisa ubaba uJacob Zuma. Ayikho into yenu eyokiphumelele uma engabe nisamelene nobaba umsholozi. Bekuthi nje asimtshele lokho singomakhanya ukuthi uyabona le nhlangano le, mina kanye nabalandeli bami kanye nabo bonke abantu abangithandayo sizoyivotela futhi ngobuningi bethu. Ngifuna ukukutshela ukuthi abalandeli bami baseLimpopo, abalandeli bami base-Northwest, abalandeli bami base-Free State, abalandeli bami base-Cape Town, abalandeli bami base-Eastern Cape, abalandeli bami base-Gauteng, abalandeli bami base-KZN, sonke ngobuningi bethu sizovotela nansi MK Party. Sizovotela okuyilona themba le-South Africa lokugcina ngci. Alikho-ke ithemba le-South Africa njengamanje, selilodwa i-MK Party kuphela. So bonke-ke abazonda ubaba umsholozi, ngifuna ukusho nje ukuthi nina magolonyoko anisoze naphumelela kanye nezifiso zenu zobuthakathi against ubaba umsholozi anisoze nawina. Indodana yakhe uDuduzane Zuma, ngifuna ukunitshela ukuthi after ubaba umsholozi uyena ozothatha abo president. Lokho akungene emadlebeni enu naseyingqondweni zenu ukuthi emva kababa umsholozi ozothatha abo president we-MK Party kanye nezwe lase South Africa kuzobe kuyindodana yakhe uDuduzane Zuma. Uma ningakufuni lokho msunonyoko, velani nithatha intambo niyilengise noma niyoyiphotsa olwandle nife. Ngoba ama-fact lawo eningeke nikwazi ukwashintsha futhi eningeke nikwazi ukwajika, ngoba bonke abantu abayi-MK Party kanye nabalandeli bami bonke bazokwenza kwenzeke lokho. Ngifuna ukunitshela ukuthi u-SG womkhonto wesizwe uSibonelo Nomvalo, uSecretary General National womkhonto wesizwe uSibonelo Nomvalo, kuyoze kube ukhetho lika 2029 kuyena uSecretary General womkhonto wesizwe. Sisho njalo nje ingoba siyazi ukuthi unezitha eziningi ezifuna ukucekela phansi umkhonto ngoku-undermine le position ka-SG. Ngifuna ukunitshela ukuthi kuyoze kushaye ama-national elections 2029 u-SG eyedwa emkhontweni wesizwe kuSibonelo Nomvalo, bese kuthi u-first deputy president kuyobe kuDuduzane Zuma, kuyoze kube ama-national elections. And after ama-national elections umuntu ozothatha izwe abo president we-South Africa kuzobe kuDuduzane Zuma. Uma ngabe bekhona abamelene nalokho, mina ngifuna ukunitshela ukuthi velani nithatha isibhamu nidubule noma nigwinya amabhomu niwaqhumise iswini nife, ngoba akusekho kuzoshintsha lokho, akekho ozoba namandla okukujika lokho. Ubaba ugedle ihlekisa sizoyigcina ilegacy yakhe i-powerful and strong, iyinhle ngalendlela ayikhande ngayo. Angeke-ke ubaba umsholozi ajivazwe imikhanga yezinja ehambe ihenquza zifuna ukudla, zenza ama-corruption, zifuna ukufaka imali emasendeni ngendlela yokungcolisa igama likamsholozi. Zonke igilamkhuba nezigebengu ezicashela emkhontweni, abanye bayipayi la ngaphakathi emkhontweni, bazocekela phansi badestroye umkhonto wesizwe party bengaphakathi emkhontweni, ngoba bathunywe o-ANC, bathunywa o-EFF, abanye bathunywa amasimbi enkatha. Ngifuna ukunitshela ukuthi msunonyoko angeke nize niphumelele
niphumelele sizonibamba bese siyani-exposa and sizon-exposa very harshly and roughly. Decisively we will deal with you. Kusho thina umfo kaMakhanya nitshelwa udinsi lizukudintsika kwesidikisele sebhodo elikhuluma kuhlatshe uDekre Santu hlala kwentombi engayiphethe kahle kuyawadonsa amehlo ey'nsizwa. Nitshelwa yimina bubhamabhama izinqe esidudla uma ebhansiwe ude ngesilokuncinda iy'nkunzi ey'mavavi ihloma ihlaselana. Nitshelwa yimina. Ubaba uMsholozi nelegasi yakhe sizoyivikela sizoyigcina i-professional inamandla. Angithi ngiyanitshela zinja nitshelwa ingqongqo lengqondongqondo enqoba ngokuqhasha kuqala ogqokweni ibaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela kuhlehla kwenqama kuyatatazelisa inqena ukubaqonda ngqo maqede banqubuzela abomaqina abaqhathanisa ingqondo zobuqili. Nitshelwa yimi nina nitshelwa yimina. Ngifuna ukunitshela ukuthi i-MK Party izoliphatha izwe nithanda ningathandi. Umkhonto wesizwe uzoliphatha lelizwe likaMtaniya. I-MK Party izoyiphatha iSouth Africa ngo-2029 like it or not. Ngibonga ke bonke ke abantu abasho njengami abathi umkhonto wesizwe sizowuvotela futhi uzoliphatha izwe. Ngibonga bonke labo bantu wonke ama-followers ami asho njengami athi singoMakhanya sichema udede siyahamba siyovotela umkhonto wesizwe. Manje ngomhla ka4 November ukhetho lohulumeni beyindawo. Bonke abantu abathi Makhanya ngenxa yakho siyovotela umkhonto wesizwe. Ngithi labo bantu ngiyababonga kakhulu. Izandla zedlula ikhanda ngane zakwethu. Ngithi mina alutha aqhubeka umzabalazo uyephambili asikakalibusi kodwa sekusele kancane sizolibusa. Ubaba uMsholozi usakhela ikhaya elisha asigula ukude ke kulo ke ngayenza kwethu ngobuningi bethu silivotele leli khaya elisha ngoba ilona eliyithemba leSouth Africa as we are speaking right now. Thank you so much ngane zakwethu nisazoya kovota. Siyabonga kakhulu singoMakhanya siyobe sihlanya after umhla ka4 November after senuvotelile umkhonto wesizwe wadla omasipala abaningi eSouth Africa. Siyobe sijabulisa okwengane encane siyobe sisangana siyokwenza i-special event of celebration singoMakhanya. Kuyobe qala ngqa emlandweni woMakhanya ukuthi kube nje ne-event yokuzobonga ngane zakwethu. Nisijabulisa ke singoMakhanya nikwenze lokho. Siyabonga kakhulu nisayilungiselela umhla ka4 November sewuseduze ngane zakwethu. Siyabonga singoMakhanya kade sinja.